It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ekseni ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni bamba sengiyavala. Ngivumela ngikhulume nawe lemzuzu emibili esingisalele namhlanje. Qala nawe usuku lwakho nginikeza ithuba ngivule incwadi yamahubo chapter 50 verse 15. Amahubo chapter 50 verse 15. Uthi Davide ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula wena uyakungidumisa. Lo myalezo engicela ukunikeza wona namhlanje ekseni ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula wena uyakungidumisa. Isimemezelo lesi invitation eyenziwe uNkulunkulu kubantu bonke abasemhlabeni, invitation eyenziwe uNkulunkulu kuwe namhlanje ekseni ngoba ngizokhuluma nawe kuphela nje ungilalele. Uthi uNkulunkulu ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula. Ngamanye amagama uNkulunkulu uyabona ukuthi wonke umuntu uyofikelwa usuku lwenhlupheko, wonke umuntu ophila ngaphansi kwezulu naphansi komhlaba kuyokwenzeka afikelwe isikhathi senhlupheko. Uthi uNkulunkulu makwenzeka leso sikhathi sikufikela ngongibiza mina uNkulunkulu, mina ngiyakukhulula wena okwakho bese uyakungidumisa. Bonke abantu abafuna ukuhamba noNkulunkulu kuyenzeka befikele usuku lwenhlupheko. Bonke abantu abafuna ukubona uNkulunkulu enza izinto ezinkulu empilweni yabo kuyenzeka befikele usuku lwenhlupheko. Kodwa malifika usuku lwenhlupheko bombiza uNkulunkulu ngoba uthi asimbize yena uyangusikhulula. Bakhona ke abantu abaningi eBhayibhelini engibabone befikela usuku lwenhlupheko babiza uNkulunkulu. Ngibone mina uJoseph efikela usuku lwenhlupheko, abafowabo bamlahla bamfaka emgodini kodwa uNkulunkulu wangamshiya ngoba wambiza uJoseph. uNkulunkulu waba kanye naye wamthwala kwazi kwaba segcineni. Ngibone mina uDavide efikela usuku lwenhlupheko esehlane, ehlaselwa yibhele, ehlaselwa ingonyama. uNkulunkulu waba naye wamthwala wahamba naye ngoba njalo masimbiza uNkulunkulu wethu uyasabela vele bese sikhulula. Ngimone mina uNkulunkulu ebiza uIsrael ecindezela iminyaka eGibhithe beshawa kanzima bethola kanzima. Lithi iBhayibheli bambiza samuza uNkulunkulu ethi ngizwile ukukhala kwenu, wathi ngibonile ukukhandleka kwenu, wathi ngehlile ukuzonikhulula ngoba uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu engumabizo asabele. Uthi mawumbiza bese yavela esimeni sakho. Ngimone ebizwa indoda uDaniel elithi iBhayibheli babemthathile le ndoda bayifaka emphandweni weingonyama. Washo ukuthi bafaka indoda eyazana naye yambiza le ndoda bamfaka emphandweni weingonyama kodwa zangamundla zamfudumeza ubusuku bonke. Kwasekuseni indoda iphila ngoba ibize yena. Uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko mina ngiyakukhulula. Ubizwa amadoda amathathu uShadrach noMeshach noAbednego. Sesiphindwe kasikhombisa isithando somlilo kodwa bambiza wangena nabesithandweni somlilo. Bengathi mina namhlanje kusena ke umbize usubatshelela abantu ngendaba yakho kodwa ke ubiza uNkulunkulu. Ake ubiza uNkulunkulu enyembezeni zakho, ubiza uNkulunkulu osizini lwakho. Ake ubiza uNkulunkulu esimeni obhekene nasemsebenzini ubone ukuthi ngeke vele yini. Uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula. Ake umbize kubantwana bakho ababanjwe yidakamizwa, umbize kumyeni wakho obanjwe uphuzo olunamandla. Uthi mina uNkulunkulu ngiyakukhulula. Akasho ukuthi ingelosi kodwa uthi yena uNkulunkulu uyakuvela bese yakukhulula. Bengathi mina ke umbiza ubone ukuthi ngeke vele yena uNkulunkulu esimkhonzayo ungumabiza sabele. uNkulunkulu ovela esimeni, uNkulunkulu onamandla ongahluleki, uNkulunkulu ongahlulwa izimo kodwa uyanqoba njalo. Ngiyacela ekseni uqala usuku lakho ke ume kancane nokubalisa ngeenkinga zakho kodwa uvela ubize yena esimeni sakho. Ume kancane ngabangakufuni abangakuthandi, uvela ubiza uNkulunkulu esimeni sakho ubone ukuthi angeke yini avele ebonakale. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.